Donga asibangakhulu ngesikhathi sakho siphinde sikwamukele ohlelweni. Ngiyabingelela msakazi, ngibingelela nabalaleli emkhaya. Kanti-ke ngenkathi sigcina ukuba nengxoxo nokhomishana wesifundazwe, abanye babalaleli bazwakalisa ukukhathazeka ngezinye zeziteshi zamaphoyisa ey'ngasebenzi kahle ngenxa mhlawumpe yezathu ezahlukahlukene. Ake sigxile-ke kukhona lokho ngoba ngiyacabanga ukuthi mhlawumpe sengalisebenzisa lelo thuba namhlanje ukuthi mhlawumpe nimazise uma isimo sisafana kumbe-ke sekukhona uguquko. Udaba olusematheni kakhulu kumele siqale ngalo udaba olwenzeke lapha esifundazweni iGauteng oluthinta istudent Olorato Mngale. Ubulawa eGauteng kodwa kwatholakala ukuthi labo abenzi bobubi abala eKZN. Sekuyaziwa-ke ngoba sekuwumlando ukuthi niwe senwenzile umsebenzi. Mhlawumbe ake sizothi kukhona yini uphenyo enisaqhuba njenge-province ngalolu daba. Yebo msakazi, uphenyo lusekhona. Ngicabanga ukuthi kodwa njengoba soke siphenya nje msakazi nokuza kwethu lapha eGoli, sekutholakala ukuthi kunamacala amaningi abanye abandakanyeka kuwona okungenzeka ukuthi mhlawumbe igcine suba nabanye-ke ababasola ezofuna ukuthi bathole sisaphela. No, okay. Kwamoto ababehamba ngayo sagcina sithola ukuthi ila esifundazweni KwaZulu-Natal kwenzeka ngayo manje. Imoto ile moto kade ebeyisebenzisa ukuyababona ingcenye-ke iyecala amaphoyisa aseGoli-ke akuyibona bekade ecelile ukuze icala liphuthulwe. Sekulolu daba nike nabophawuni nawo omunye wabasolwa ngokuthola kwethu ubuye wadedela mhlawumbe khona namacala besebekwe wona. Esikutholayo ngomuntu owasixoxela ukuthi ungathi umsolwa lo wabaleka esuka ekhaya wayendawo nade ihlele kuyona ehlobeni zakhe wathola ucingo oqhamuka kumamakhe elimtshela ukuthi naka amaphoyisa khona la ekhaya amkhulu okwenza ukuthi abaleke ngala kade khona. Amaphoyisa masefika khona aseyithola ukuthi usehambile waphela 20 minutes ehambile. Kodwa into sizwa isho umuntu ufanele samaphoyisa-ke sibe nobufakazi balokho. Ubufakazi balokho ukuthi senze into ethiwa section 205 ukuze sithole ukuxhumana kwakhe ucingo ukuthi ikhona into enjengalaleyo into bekhuluma khona kwabili ukuze kube nobufakazi balokho. So sasimthatha nje ukuthi sithi kumbuzo imibuzo zama ukubhekana nocingo lakho mhlawumbe kunama-message akawenza awuthumelela yena kodwa emva kwalokho wasededeleka kodwa sisalinde i-report ezoqhamuka bokuxhumana ukuthi basazise ukuthi kungenzeka ukuthi bekade bekhuluma nentutana noma Okay, ngeke singene sijule ngoba uyasho ukuthi uphenyo lusaqhubeka. Kodwa ake sibele la umsolwa lo ogcine elahlelwe impilo yakhe ngenkathi egagasana ngezulu lesandla namaphoyisa lapha eManzi Mtoti. Abantu kuningi okukhulunywayo kusempeleni ube nengxoxo ekhethekile ne-SABC News. Abantu sekuvela manje abantu besifazane abathi hayi lelizwe siyalazi lo muntu usebenzisana kuyi-syndicate nalabantu lapho. Khona isimtholile ngalo sisaphenya engifuna ukucela nje umphakathi ukuthi uxwayise akulungi uma ngabe abantu bezosola umuntu bengenabufakazi bengafunanga amacala ngoba manje sesitholile kakhulu indaba ukuthi kukhona sebesola umuntu uthile kade sikhuluma naye ukuthi cha naye lo uyilunga lazo izidalweni kodwa manje akekho osebenza kuthina ngokubhala icala wathi nangu umuntu owangenza ukuthi ukuthi kufanele amaphoyisa ambone. Okungebeka-ke impilo yalowo muntu emcipheni ngoba nje bangagcina sebemlimaza abantu kanti cha akanacala ngoba nakho abantu bemsola. Loyo-ke omaziyo ukuthi uyamazi ukuthi uyena omthukumele. Ama-police station maningi la South Africa ngaphezu kwe-1,000 la nje kwelamthaniye nangakona police station yonke ama-district umuntu angasondela noma police station eduze lecala ngase sithole icala thina sesiphenya kuqhubeka ngicabanga kuyezwakala ngoba amaphoyisa asebenza ngakho ukuvula kwecala ikakhulukazi ngokuthisela ngoba omunye wesifazane uthi uzwile lelizwi angamkhomba ngisho umkhomba so engathi izwe yakuthi kodwa-ke njengoba yesho uNdonga uphenyo lusaqhubeka so lokusilandela-ke ze-SABC News ukuthi ulamba luze lifinyelekele kuphi lolu daba. Yonke-ke le nto Ndonga esikhuluma ngayo ithinta udlame olubhekiswe kubantu besifazane ney'ngane kwani kakhulu okusempeleni la kwaMzumbe eningizimu esifundazwe KwaZulu-Natal kunezehlakalo ezingezinhle kunensizwa lapha yakantaka eyashutha ividiyo ibulala umuntu wesifazane eyayinobudlalwane naye. Ngiyafisa sibheke lezi zehlakalo sizwe nanokukhathazeka uma ninakho ezamaphoyisa lezehlakalo ezifana nalezi nanokuthi nisingatha kanjani.
Kwesihlukumeza-ke umsakazi asazi impela ukuthi kwakhala nyoni la kwelo mthaniya ngoba ungathi lesihluku siningi kakhulu la kule province yethu. Esingazi ukuthi ibangelwa yini ngoba siney'nhlelo eziningi. Kukhona abantu abama-NGO, NPO, kunenhlaka ey'ningi zabantu abalwisana nalolu dlame, abalwisana bazama ukugqugquzela abantu besilisa ukuthi abayeke lolu dlame abanalo. Babulalana bodwa, babulala abantu abadala, babulala iy'ngane ey'ncane, babulala abantu besimame. Ngoba abantu besilisa isikhathi esiningi abenza zonke lezi. Iyakhulunywa emasontweni, abafundisi bayathandaza kodwa kuyafana. Izangoma nazo zizama ukulapha abantu uma kade beqeda ukuganga bahambe baye enyangeni bayoklina khona. Bafike babahlambe baphinde babuyele khona futhi bayoganga. Angazi ukuthi noma mhlawumbe inyanga nabo sebagqugquzela benze leyo nto noma kushuthi lo gezo okwenziwayo akusebenzi la ngoba ikakhulukazi ubona kwenzeka kwentsha yethu inkinga abafana abancane ibona abahlupha kakhulu. Lokhu-ke kokudlwengula kakhulu kwande kakhulu endaweni yabantu abamnyama kakhulukazi ngoba uma uthi siyabheka nje ibale ngoba uzisho nje ukuthi amanani okugebengu abeka kangakanani kule kodwa esiphuma kuyona iningi abantu abamnyama bahlukunyezwa abantu abamnyama. Abelungu nazonke lezi enye inhlaka asinalo udlame lolu abantu abakithi abanalo esingazi ukuthi iyolamulwa yini. Sinazo-ke iy'nhlelo samaphoyisa ukuthi sizame ukuxhumana nabo. Siyaxhumana nanomphakathi ukuthi si-participate kuma-programs akhona okuzama ukugqugquzela abantu ukuthi baziphathe kahle kodwa sibona ngazuthi zonke lezi zinto azisebenzi kahle kahle ngokubuka inani lokuhlukumezeka eliba khona le province. Okay, so eminyakeni edlule ne-desk elibhekene ngqo emaphoyiseni, ey'teshini zamaphoyisa nezehlakalo ey'fana nalezi sekhona lezo nhlaka. Zisekhona msakazi, iy'nhlelo eziningi esinazo emaphoyiseni ezokusiza umphakathi. Abantu uma ngabe behlukumezekile kakhulukazi nje abantu besimame bathithwa ngendlela ehlukile e-police station, abafani nje umuntu wesilisa. Kodwa uma ngabe ezovula icala e-police station ahlale njenganami nawe nje ukwazi ukukhuluma icala lakho manje belalele. Umuntu wesimame uma ngabe ehlukumezekile kakhulukazi ukudlwengula njalo njalo akabekwe e-police station e-CAC la ekula khona amacala, uyathathwa abekwe egumbini lakhe elithile. Kukhona nama-social worker-ke siba nawo kunendawo kuthiwa uThuthubezeka Center nasey'bhedlela la yayisuke khona umuntu ukuthola ukuhlola acilonge ukuthi ahlukumeza akuhambe kwazi kwafika endaweni kanani nokuthola i-counselling-ke nje kulaba abakwazi ukusiza ngokugula kwengqondo. Ngoba umuntu uma sehlukumezekile nengqondo yakhe yaphazamiseka kuyefuna abantu abazobasiza ngaleyo nto benza ama-counselling ney'ngane ey'ncane-ke kakhulukazi ukuze bakwazi ukuthi balungele ukuthi babhekane namacala uma ngabe siyabopha sisiye enkantolo bakwazi ukuthi banikeze ubufakazi. So kuyabasiza-ke lokho ukuthi banikeze isibindi. Okay, ezinye zezinto ey'khathazayo uzwile ngikhuluma ibalo ey'khathazayo zobugebengu kwisifundazwe KwaZulu-Natal lapha R56 emavikini ambalwa edlule kuye kwaba nemizamo yokubamba imoto yemali kwagcina kulahleka umphefumulo wesakhamuzi mangaphazamisa sasiseteksini nje sagcina sidubuleka. Namhlanje lapha enkabeni yedolobha eVerulam akazi ukuthi kuthini emqondweni yabantu ukuthi ungazama ukubamba imoto yemali. Abantu abalazi idolobha laseVerulam akusilona idolobha elikhulu bebezama ukubamba imoto yemali kwangaphumelela lokho. CIT ezinye izinto engicabanga ukuthi ziyakhathaza kakhulu kwisifundazwe iKwaZulu-Natal kusepheleni bese ngitshela ukuthi seyinciphile kodwa kubuka sengathi uqala phansi manje. Msazi into esiyibona samaphoyisa ngani uyakhumbula ukuthi-ke kwaba nenhlelo la uPrima kwabiza khona le-Crime Summit ukuthi izoxoxiswana ngokuthi singenza kanjani ukuthi ubugebengu buphele kuleli lethu. Uma uthi uyabheka inani labantwana abaqeda isikole i-matric bangazi bazokwenzani emva kwalokho. Abanye baba nethuba lokuma-university khona abanganalo ithuba njengoba bahlale khona abathola umsebenzi khona abangayitholi umsebenzi. So iqala lapho inkinga esiba nayo bese uba laba sema-university uma beqedile ema-university begraduatile baphume bangayitholi umsebenzi kwabona. So i-level ye-unemployment iya ngokwani ungatholi umsebenzi kubani. Bese kuthi-ke nasemakhaya-ke nje khona lapho bathola abantwana bengasebenzi. Uma uthi uyabheka nje umsakazi ngikhuluma nozakwethu ngelinye ilanga lokuthi njalo ngoDisemba uma uthi umhla ka-25 nangomhla ka-1 siyahamba siyongena ey'bhedlela
sobheka ukuthi zingaki iy'ngane ezizaliwe zizalwe ngoChristmas kodwa uma uthi uyabheka omama balezi ngane akhona yedwa osebenzayo usho ukuthi kahle kahle uletha indleko ulethela uhulumeni so zithi zikhula-ke lezi ngane zikhula ngemali yeqolo le mali yeqolo le omama bazo abagcina bengasazikhulisi ngayo lezi ngane beyidla bona so iy'ngane besikhula-ke sefana nechwane lenyoka sefanele izibone ukuthi iphila kanjani yileyo nto-ke ebangela lesimo esikusona namhlanje ngoba uma ikhula ibandala igcina seyenza ubugebengu befuna ukuziphilisa ikakhulukazi laba besilisa bagcina sebenza ubugebengu befuna ukuziphilisa okwenza ukuthi sigcine sesinalo ubugebengu obuningi nje uyababopha namhlanje abanye bashona mhlawumbe engozini okudutshulana namaphoyisa kodwa bakhona beloku bekhulu nabo balambile abangena ebugebengwini njengalento okhuluma ngayo nje sePhoenix namhlanje abarubhanga imoto imali bebefuna isibhamu that is better security badubula security balilimaza bathatha isibhamu ungazi ukuthi bebengazithatha inganike isibhamu bengalimazanga sesibhedlela sikhuluma nayo lingenzeka ukuthi sithemba ukuthi lizokwazi ukuphila kodwa limalele ukuthi nje bafuna isibhamu salo basithatha isibhamu babaleke usho leso sibhamu-ke khona la sebeyosebenzisa khona so mhlawumbe sisekhona nje lapha ke sisasiza ngoba enye yezinto kwavela okusempeleni ukhuluma unokukhathazeka kwaba nembizo lapha eNanda ezinye izindawo ezikhathaza kakhulu lezi eNanda kwenzeka njengamanje sengikwazi ukuthi isidambise isimo ngoba izolo futhi kwaba nembiyo ukuthi khona futhi amanye amabhobhodlwana abephume ngena emzini yabantu ebaphuca impahla okusempeleni noma vele impahla zabo ezimqoka kwazi kwaba esinye omunye umsolo uyadubuleka ngenkathi ebanga isibhamu nomunye umuntu abebengene kuyena wadubuleka washona inkinga umsakazi lento njengoba ngisho nje ukuthi endaweni zethu ehlala abantu abamnyama mawuthi uyabheka eminyakeni eminingi edlule la eThekwini kakhulukazi indawo ezifana nemjondolo bezingeningi kakhulu seziningi asikhulume ngenani indawo yasemawodi koBhambayi isihlabathi ngabantu abahleli khona ongeke ubazi ukuthi babuya abanye imize egcwele khona ongekwazi ukuthi kamabani la mawuthi ukhona umuntu olahlekile nje awazi ukuthi ngimfuna manje labo bantu bonke bagcwele khona njengoba besebenza khona bavuka ekuseni emsebenzini bese kuba khona abahlala emakhaya abasebenza laba abasebenza abaleli ukuthi mayibuye emsebenzini uyamhlumeza bamngenele endlini bese nesimo-ke sokuthi ngicabanga ukuthi umthetho-ke walelizwe lethu lokuthi umuntu mase wahlala endaweni ethile wakhe indlu khona wafaka umfahla phezulu kweroof phezulu kwakhe usakwazi umkhipha sefuna kuye enkantolo umthetho wakusho njalo ingakho kubona zanda lezi ndawo lezi abantu abahlala kuzona ezingakhontroleki manje umasipala akakwazi ukuhambisana naleyo nto ngoba bazakhela nje indawo edizana ngumasipala akunamgaqo akunamanzi akunagesi kumnyama so noma-ke umasipala sofika usufaka imigaqo yakhona isifakwa nje kodwa baningi abahlala ey'ndaweni ezikude nomgaqo isafanele ukuhambe emaphaseji cishe ziyofika khona ugesi yobuye ulandela ngaleso sikhathi ulandela ngaso uma ufika nawo awukhanyisi yonke indawo ukhanyisa kakhulukazi emgaqweni bese sigcika umasipala-ke sesithi environmental design yavelanga abantu bahlala endaweni enje kodwa bese uyakubuza ukuthi bebehlale kanjani ngaseqaleni njengoba sesikhala ukuthi gcina kuba ney'khukhula abantu bemuka ngoba bakhe endaweni engamele amakhe khona yileyo nto kenza ukuthi ubugebengu buya ngoba buningi kuleli lizwe lethu esicabanga ukuthi umuntu ozwayo umuntu ongafuni ubugebengu la eSouth Africa uzozama ukuthi aziphephise ngendlela ukuthi akhulise ingane yakhe ayifundise ukuthi ayiphathe kahle uma isikhulile kodwa njengamanje izinto esibona samaphoyisa ukuthi iningi ley'ngane zikhula nje azikhuliseki kahle ingakho-ke sigcina sesibona lolu dlame lolesinayo olubheke kakhulu kubantu abamnyama okay ake sikhulume ngebhamu engekho emthethweni amacala avuliwe alinganiselwa ku-4,023 kule kota esisuka kuyona isibalo esiphezulu lesindonga usoshilo la ukuthi bebe okusempeleni okwenze namhlanje igadi noma asithi i-security iphucwe isibhamu salo esosebenza ngokuqonda kwethu noma ngokucabanga kwethu endaweni engafanele ziningi kakhulu lezi ibhamu esezandleni engafanele ziningi kakhulu umsakazi ngicabanga ukuthi uyakhumbula noba ngisho ukuthi nje kade kune-crime summit sikhuluma ngazo lezi bala eSouth Africa uvumelekile ukuthi u-applyele uthenge isibhamu nawo into esiyibonile kakhulukazi abantu ababona ngathi into elule ukwenza ibhizinisi la eprovince yethu kakhulukazi ukuvula ama-security company ngoba sebenzisa wona kumathenda
so i-security company ngathi into elula ngoba baningi abantu abambe boyenza ama-permit ukuba amagadi benzela ama-course akhona ukuthi umuntu aqualify ukuthi ube-security guard. Mase wena sowuvula i-security company uqasha kalula abantu ukuthi bazosebenza enkampani yakho. Uya-applyela ibhange uthola license. Inqobo nje wena mawungena ama-record amandi uyakwazi waboshwa umuntu right uzothola i-license yebhange. Ugcina usuba nenqoba-ke yebhange ngoba ufuna ukwenza i-tender. Masuwenzile i-tender uyi-applyele ugcina ungayitholi le tender. Zenzani-ke lezi bhange? Ukuzigada nje kumsebenzi wona. Mawungasakwazi uzigada ziyalahleka. So iqala lapha inkinga bese kuba nabantu-ke nje abafuna ukuzigada bona athi awuthi ngithenga isibhamu ukuze ngikwazi ukuziphusela. Uyahamba endleleni emgaqweni isibhamu sakho sitshela eceleni kwakho usifake kwikhebhiyo lemoto bakuvimba abafana bakhoma ngesibhamu bayithatha imoto sebethola nesibhamu ngaphakathi. Bayafika ekhaya ulele awulindele bangena ngaphakathi bakhoma ngesibhamu basesha indlonto bathatha isibhamu sakho bahamba naso. So ikakhulukazi ibhamu esinazo ezitholakalayo akuzona ibhamu ezazilapha ngodlame kudala, ibhamu ezithengiwe nje kulo hulumeni omusha. Abantu bazithenga bese ziyantshona, bazithenge izitshona. Ile nto esiyitholayo ikakhulukazi enzakalayo. Ingakho ukubona ngathi ibhamu ezingekho emthethweni zingaje iprovince hayi ngoba naku zakhiwa ndawana thile. Cha, ithini esizithengayo bese siyazilahla. Okay, so akusasitshela ukuthi uthini umthetho uma ngiwumhlaba ngithenga isibhamu esisemthethweni ngibe ne-license konke kube semthethweni bese ngiyebhadi mhlawumbe bese ngiyashona, kumele kwenzekeni ngaleso sibhamu? No, ilula-ke leyo umuntu uma eshona nje ikakhulukazi wena mnini wesibhamu into efaneke nje nomndeni wakho wazi umsebenzi ukuthi uma kwashona lesi bhamu kufuneke sibuyisele basidayisa noma sitransfere komunye umndeni oyilunga lomndeni ozoba ne-license ukuthi akwazi ukusebenzisa naye uzasebenzisa kuqala apply. So into enzakalayo-ke wena uyashona emhlabeni umndeni kufaneke uthathe leso sibhamu uyise kulabantu abathengisa ibhamu eduze bacela ukuthi babagcinele sona ukuze singalahleki. Iqala lapho bese benza ama-application ukuthi umuntu asithathe ukuthi sibe ngakuyena. Masiyi-approve i-application bese uyasithatha. Akusho ukuthi uma usushonile wena ama-process efuneke automatically asithathe lesibhamu kodwa i-system esinayo-ke ihambisana ne-Home Affairs. Ithi phumila i-death certificate yakho e-Home Affairs kwi-system mabe bekurejista nokuthi usushonile i-system yakhona ukurecognize ibone ukuthi unayo i-license yesibhamu bese ithumela i-message emaphoyiseni. Amaphoyisa bese ahamba ayofuna i-address awuhlala khona ukuze kutholakale leso sibhamu. Okuyibhadi ukuthi ama-particulars imininingwane esiba nayo emaphoyiseni kwi-system kuba yile wawuyifakile wena ekhathi uapplyela isibhamu kanti mhlawumbe sewasuka la awusahlala nokuhlala. Mase siyafika thina sithi sizothatha isibhamu lesi ngoba usekho emhlabeni uthola ukuthi nomndeni usuwathutha lapha akekho owaziyo bese uba inkinga-ke lokuthi sisithola kanjani lesibhamu samaphoyisa. Ingakho-ke isikhathi esiningi uthola ukuthi sezitholakala ebudekweni ngalezo bhamu ikakhulukazi. Okay, but ayikho indlela yokuthi nicobelelane nabanye ozakwenu kwamanye ama-province uziyasho kuzawethu lo ukuthi ngoba isiyasho esizolo ukuthi injongo enhle ithungele bandla. Siyakujabulela ukusebenza kwamaphoyisa eprovince nokubona nje abantu bekujabulela ukusebenza kwamaphoyisa. Kodwa ngicabanga ukuthi umsakazi esikwenza okuhlukile kunamanye ama-province umphakathi we-province yaKwaZulu-Natal. Sibambisene kahle kakhulu ngoba ibona abasilethela information ikakhulukazi. Njengoba besilethela information nje bakwazi nokusithethisa futhi uma ukuthi asenze kahle ngoba ubanyusa nje ukuthi basho ama-police station angenzi kahle. Bayakwazi ukusitshela okwethu ukulalela mase silalela kumele senze ngale ndlela ezobajabulisa. Ilokho-ke okusiwinisayo kakhulukazi eprovince yethu ngoba asizona izangoma asibuli. Sesithi uma ngabe sesifuna isigebengu bese bayasithinta bathi sondelani ngala mkhonazana bese siyasondela ngakhona. Okwethu ngisiqiniseka ukuthi mase sifikile lapha sikhomba khona sifike sisebenze ngokuzimisela ukuze bajabule nabo bomphakathi. Ngicabanga ukuthi iyona kuphela nje into ehlukile esiyenzayo ngaphandle kwalokho amaphoyisa wonke aqeqesha ingane yonke. Sonke siqhamuka ema-college masiphuma khona bese siyahlukana-ke ngokuhamba kwethu ema-province. Ngicabanga yonke into esiyenzayo whether ugqoke i-uniform noma awugqokanga i-uniform uyiphoyisa nje usebenza ngendlela oqeqeshwa ngayo fanele usebenze ngayo. Sikwenza ngokufana konke. Umehluko ngicathi uba lapho ekutheni ubambisene kanjani nalo mphakathi osebenzisana nawo ngoba uma ningabambisene hhayi angeke uzuye. Okay, no cabanga ukuthi bayaphenduleka kulo mbuzo. Ngizothatha nje abalaleli uyabuya la uphiwa kodwa-ke
Okay, uthi Mhlaba noNdonga sengathi ke ibingake ibhekisise ngempela lento yezibhamu zomthetho because kunabantu abangasihloniphi inhlobo uma beziphethe uthole omunye edakwe emanzi kodwa uphethe isibhamu. Phiwa inde kakhulu mfowethu kuningi sisafuna ukuthi sikhulume noNdonga. Uphethe ngwenye uthi ngisacela ukudonsela nje i-attention kuShamasa. Okay, uthe umnumzane uMkhwanazi odabeni olusematheni lwamabhunu ahlukumeza abantu lapha emaplazini eDumbe enyakatho yeKwaZulu-Natal. Uthi ngisafisa amaphoyisa angawona waseDumbe ake ayosesha nezibhamu emaplazini. Okay, uzophendula uNdonga la. Uma uyicebe khulu uthi Ndonga sinenkinga yamaveni la eSikhaweni police station ubizelwe amaphoyisa ngo-8 afike ngo-3 ekseni bethi kushoda amaveni. Okay, icacile leyo mfowethu bekhulu ngifuna ukuthi sizwe nje abalaleli abaningana sibonele uMagwanyana uthi ke ngicela ukubuza kuJenene uNdonga njengoba izenga lomtholaboya lizinika amandla akukho yini abangakwenza ukuphosela izinkantolo inselelo ukuthi mase zinikiwe ufakazi asigwebe. Okay, Ndonga umbuzo ucacile lo ngoba kukhona ukukhathazeka la uthi nifeni baba phela isonto umuntu usengaphandle mhlawumbe niphendule mina le. Angazi msakazi ukhuluma into ezintathu mhlawumbe ngiqale ngayo lokugcina ngayo le ukuthi yini into amaphoyisa angayenza ukuthi izigebengu zingaphumi enkantolo maseziboshiwe noma zigwetshwe izigwebe ezinkulu. Engakusho ngicathi ukuthi sisebenza ngendlela engafani soza kwethu sonke siphethe ku-justice system samaphoyisa thina siyabopha bese sidlulisela abashushisi. Umshushisi yena ushushisa enkantolo akhulume nejaji noma imanje kube yona-ke noma ijaji ekhipha isigwebo. Amaphoyisa akwazi nokukhuluma nikezwa ithuba lokuthi aphefumule ukuthi njengoba lo muntu elahlwa yicala kumele ahlole isigwebo sinanayo. Amaphoyisa akwazi umshushisi wenza iphoyisa lingasho nje kuphela ukuthi lo muntu wenzile icala makalenza icala iphela lapho iphoyisa. Sinquma amandla-ke masikuzwa ngaleyo nto kufana noma-ke esegwetshiwe umuntu ngeke kusiphatha kambi-ke thina ngoba sihamba nomuntu ohlukumezekile ezama ukumvikela. Sibambe isigebengu sisenkantolo bese siyamlanda lo muntu ofakazi ukuthi akeze enkantolo azozizwela yena ukuthi siyalibeka icala lakhe ngaphambi kwemanje libekwe-ke icala kodwa manje kuphuma isigwebo nemanje leyo namajaji isikhathi esiningi basuke bekalelwe umthetho kwabona ukuthi isigwebo sini afuneke basikhiphe. Abakwazi ukuzikhiphela bona isigwebo esithandayo njengoba wazi nje ukuthi abantu la eSouth Africa i-death sentence into engekho. Ngisho kuthiwa-ke ijaji leyo bekade lifuna ukusikhipha lelo sigwebo ngeke kwazi ukusikhipha ngoba umthetho waseSouth Africa uvuma ifike ibambeke lapho. Umthetho okukhona eSouth Africa indlela yokuthi mhlambe kulungiswe ukuthi uyofuneke abantu bethu bake bayibheke kahle imithetho. Ngeke ngibone nje bajabulela udilika jele. Mathiwa umuntu uboshelwe udilika jele. Ngicabanga ukuthi udilika jele uma ucabanga nje umsakazi ngikhuluma nawe ukuthi ucabanga umuntu ozohlala kulezi indonga ukuthi uyophuma ngesidumbu khona angeke aphinde phuma. Kodwa ngokomthetho esinalo eSouth Africa udilika jele iminyaka nje 25. Ukuthi uma uziphethe kahle futhi ngaleso sikhathi kuphele iminyaka 15 uyakwazi ukuthi uvele kuluphi ababizi parole board bakudedele uhambe uqedele isikole ekhaya. Okay, kodwa kade kuthiwa udilika jele. Okay, kunabalaleli ababili-ke lapha esikhaweni kuthiwa kunenkinga ubiza imoto yamaphoyisa ngo-8 izifike ngo-3 ekseni. Bese kuba nomlaleli asihlanganise le kunomlaleli okhathazekile ngesimo sasemaplazini. Angazi ukuphoyisa emaplazini kusebenza kwamaphoyisa emaplazini ngoba bangathi ngendlela engizwa ngayo la lo mlaleli uthi ake niyobheka emaplazini ukuthi kwenzekani usola wenza ney'nsolo zokuthi kuneyibhamu nakhona. Yabona nje umsakazi engithume ozakwethu lapha baphethe iteshi ukuthi njalo ngenyanga akabiza imbizo umphethe station. Abiza umbizo nomphakathi wakhe. Hayi ukuthi ubiza umbizo nabantu abazikhulu emphakathini. Umphakathi wonke nje wonkana uhlangana endaweni eyodwa uxoxwe ngobugebengu endaweni. La uma station kufanele ahambe nemanagement yakhe asizana nabo. La bezokwazi ukuthi bafike batshele umphakathi ukuthi inhlobo nizomacala kenzeka akabekwe epolice station ngoba kungenzeka ukuthi khona omunye ongazi ukuthi kade kudlangule kwamakhelwane kade kurojiwe kwamakhelwane bekhajekiwe. Kufanele amaphoyisa kuyibona atshela umphakathi ukuthi akwazi okokuqala. Okwesibili, uma ukuthi khona umuntu amacala akabikwa amaphoyisa walethe report ukuthi kule nyanga edlule kube namacala abangakabikiwe sibopha abantu abangaka samaphoyisa
mangaka senkantolo nokuthi mawukuthi umuntu udedelwe inkantolo ithola ibheli njalo njalo amaphoyisa afanele atshele umphakathi wonke hayi ukuthi atshele leyo family lo mndeni phela ocomplainayo kodwa afanele atshele umphakathi wonke ukuthi umphakathi wazi ukuthi kunesigebengu esithile endaweni ebesiboshiwe sesidedeliwe noma kade sisejele sesibuye ejele sesibuyele ekhaya ukuze umphakathi wazi so lokuxhumana komphakathi namaphoyisa ikona fanele kuyenzeka njalo ngenyanga la ikhalaje eziningi zokuxazululwa khona ngicabanga ukuthi nensiza kusebenza-ke amaphoyisa amaveni njalo njalo zonke into ezikhona estation umphathi wesiteshi akwazi ukuthi ayicacise lapha emphakathini ukuthi sinezinto ezingaka sishoda kangaka njalo njalo kunalento esithi ama-CPF Community Policing Forum sesithi abantu sicela ukuthi basondelane nawo kodwa hayi ngoba nakuyiwona kodwa kufuneka abantu basondelane nawo umphakathi nje uwodwa ukuthi ustructured kanjani uzithanda kanjani njengomphakathi ukuthi ukwazi ukubumbana ukulwisana nobugebengu ukuxhumana namaphoyisa ungawenza lokuvumelekile akudingi ukuthi bazibe ngamalungu e-CPF kodwa siyagqugquzela ukuthi bangena ku-CPF ngoba kuba lula ukuthi sisebenzisane nabo ngendlela e-organize so siyacela kumphakathi ukuthi usondele eduze mangathi nje anginali nani njengamanje uma ngibuza ukuthi mangaka amaveni akhona esitawini ungathola ukuthi maningi ngale ndlela kodwa mabethi bayafuna abantu kuthiwa wena umbuzo kusekutheni akukho so lezo khalaza ngifuna ukuthi sifike kumina ngoba phela ngithumela umphathi wesiteshi ukuthi lezi imoto umsebenzi wazo ukusiza umphakathi akuzona izohamba ziyothenga etolo nomphakathi noma kwabona imoto imestolo ithenga igross afuna ukuthatha ama-number plate babili ngoba phela kufanele umphathi wesiteshi acacise ukuthi le moto iyasenza into engahambisani nomsebenzi wesiphoyisa ingani so kwazi ukuthi siphendule ukuthi cha email laphana yenza lokhu ngokomthetho lokwenzayo ingxenye yomsebenzi noma kuzamini. Okay, kuyazwakala Ntombi. La ku Facebook abaphawulayo uThobani Nzimande ula okay. Uthi ke mina ngicela ukubuza ilabantu be-protection fee. Ngithatha ngokubalekile lo mbuzo ukuthi uthini ngabo kanye nabantu bokufika abagcwele la. Angingana kabalaleli sazongena kule. Ukhayelihle Buthelezi uthi bengicela ukuthi ungidlulisele umlayezo ukuthi ake baqinise kakhulu umkhankaso wokukhuculula labantu abakuleli ngokungemthetho. Okay, ukhayelihle ulapha eFosloras ngamajuba amavuso uthi sinenkinga ye-satellite police station yangakithi eBilanyoni eDumbe ayikho kwisimo esifanele ngama weekend ayisebenzi nasebusuku zonke igcina ke ntambama bese kuvalwa. Okay, asivalelanga uBlack Somnyama uthi baba Mkhwanazi icela ke nisiqalazele endaweni ekuthiwa iseHammersdale uthi ubugebengu budla lubi kakhulukazi emalokishini kuleya ndawo leyo nto seyingenela emaphethelweni akhona. Ngingafika lapha eHammersdale kwathi ungabusaphuma ngapha ngoba uyaduka ngoba ngeke usabuye. So ngiyayifakazela le show lomlaleli. Ngangimlaleli la Ndongo ukhuluma ngabantu be-protection fee. Mabe ngenza isibonelo kini kubuleka njengakithi kamaphumulo mhlawumbe kuzoba khona lezi ezithi hayi wena manje ngoba usebenza le eThekwini ucabanga ukuthi igade bani la kini sifuna usikhokhele imali ebekhona njalo amaphoyisa ngicabanga yazazi leso kuyicala lokumsakazi singose nje ukuthi abantu boze report into njengalezo ngoba labo bantu baphila ngegazi labanye bathi ukuthuthuza abantu abafuni ukusebenza bona bese besebenza abantu ngibade ngisho eqaleni nje ukuthi khona laba abangasebenzi abalinda wena usebenza bese befuna ukuza wena khona abanetolo abadayiselayo bese bethi profit alive ethelathini into enjengalalezo sesicela ukuthi abantu basukume bakwazi ukuthi balwisana lena ukuthi amaphoyisa mengawenza umsebenzi basondeze nathi basibize ngoba phela siqashe wona amaphoyisa lapha eduze ukuze asebenze kungenzeka ukuthi ayasebenza amaphoyisa mhlambe ingoba mancane noma maningi phela bayanda abantu la eSouth Africa iprovince yethu nje kuyazana umndeni ngomndeni nje bayande iningi labo kanti ukwanda kwabo kusho ukuthi amaphoyisa nawayanda amaphoyisa angoma amancane bongabheka nje amaphoyisa silahlekele kule minyaka esidlula kona maningi ahambile amanye athatha impesheni amanye resign asikwazi ukufaka amaningi ngendlela esifuna ngako bafuna aqala yokwenza training ekhaya lokho kuyasidileya so siyangokuncipha samaphoyisa abantu bayanda nobugebengu buyanda ingakho nje sidinga ukuthi sibamba leduze nomphakathi ukuze sikwazi ukuthi silwisane nalokho. Okay, eseHammersdale asihlanganise nale ama-police station ama-satellite police station angasebenzi ngendlela efanele. Angithi phela njengoba kade ngisho eqaleni ukuthi umphakathi kuyasiza ukuthi njalo ngenyanga ke uhlangane nomphathi wesiteshi ukuthi uzwe lona ukuthi yini inkinga
umphathi wesiteshi uma ngabe ngobiza umhlangano basitshela ngoba sabanikeza instruction umthetho ukuthi kumele bahlangane nomphakathi ukuze bakwazi ukuthola zonke lezi ikhalazo zomphakathi ukwazi ukuthi sizilungise kuse-early ungaze kuthathe isikhathi eside. Uma ubheka nje ikhalazo ezikhona ngale nto eyenzeke lapha ngayo-Greatan indaba yama-hot farmers ukuthi abelungu laba basemapulazini bahlukumeza abantu kuphinde kuzoba yiyo leyo khuluma ngayo yase-Hammarsdale yokuthi ubugebengu buya ngokwanda endaweni eningi. Lezo zodinga ukuthi kuhlalwe phansi kutholakale kahle kahle ukuthi ikuphi okuyinkinga ngoba manje masithi sibheka le nto siyibuka ngokuthi abantu bayikhuluma nje general. Yebo icala lenzeka, yebo abantu bayawenza izinto ezingekho emthethweni okusho ukuthi amaphoyisa kufanele abophe, kodwa kuba inkinga manje umuntu maseboshiwe aphume ngebheli abuyele emphakathini ngokuthi amaphoyisa axhumana nomphakathi ukwazisa ukwenzakaleni enkantolo. Amaphoyisa abuya agxekwe ngokuthi uphuma kanjani umuntu umthatha kanjani ngaphandle kade enze ubugebengu nje. Nako kulezo ndawo zakuHammarsdale ingane zemizi omakhelwane ezenza lokho bugebengu ngomakhelwane bayakwazi bathule abasholile. Ingakho sesinqumo ukuthi semakhelwane ke sibambane. Uma ungakwazi ukuthi usaba ukuthi umakhelwane mhlawumbe wathi uyacela ingane yakhe uzobe wonile, sihlebeleke thina ukuze sikwazi ukuthi sisondele eduze. Ilezo ezosisiza kakhulu ukuthi sikwazi ukusebenzisana nabo. Laba abakhulisa abantu imali iyafana nje wadi isho eHammarsdale. Abantu bafike baphula umthetho phambi kwakho kodwa besosaba ukukhuluma. Bahlukumeza umakhelwane, yazi ukuthi bamhlukumeza umakhelwane bese uthi ngoba yizile kuwena awuzuyixoxa wena awuzukhuluma. Ngalelanga ifika kuwena bese kuba kubi. So siyacela ukuthi sike sibambisane nje nomphakathi kube nendlela esoxhumana ngayo. I-police station abantu kufanele bayazi. Yebo akhona ama-police station angakwazi ukuthi njenga ikakhulukazi ama-satellite angakwazi ukuvula ubusuku nemini ukuthi kushoda wona amaphoyisa. Kuba inkinga ngesinye isikhathi ukuthi indawo mangekho busy kakhulu ilokhu isalivuliwe ngabantu sisebenze la endaweni esibona khona ukuthi ubusy kakhulu ukuthi sihlale endaweni la kungekho busy kakhulu. Ngebhadile usabulawa nalomlando esinawo. Ama-police station amaningi agcwele kakhulu kulezi indawo lezi ekade zabelungu kudala. Endaweni lezi egcwala abantu abamnyama awamaningi ama-police station. Uhulumeni usazama ukusiza ukuthi kwandiswa inani lawo ama-police station kodwa kuseni-challenge angazi ukuthatha isikhathi singakanani impela ukuthi azabe maningi. Uma uthi uyabheka nje iNanda iyonkana ingakanani, iHammarsdale ukhuluma ngayo ingakanani kodwa i-police station iyodwa. Uma uthi uyabheka njengoba sihleli la eThekwini iPoint ila eduze, iDurban Central ila eduze, iBree ila eduze. Yonke lezi ndawo kunama-police station awu-4 kodwa ingaphansi kwenamba usayizwayo. Sisaloke sinaleyo nkinga esazama ukulwisana nayo. Okay, so kunembiko ngiqale ngathi abantu bayikhulumela nje imbiko ukuthi kunabantu la kwi-CBD la enkabeni yedolobha etheka abajova abantu bese bebabamba inkunzi. Akhona amacala avuliwe ngale simo lokho. Abengakanolwazi lalokho ngizoke ngithole kahle station ukuthi khona into efana naleyo kodwa siyazi la enkabeni yedolobha ikakhulukazi ukuthi abantu abaningi ababaleka emakhaya abangafuni ukuhlala emakhaya babuye bazothola edolobheni. Mase befika lana-ke bese bengena kuy'dakamizwa. Iningi-ke lalezi idakamizwa kade esiningi zisebenzisa nemjovo. Bathatha lemidakamizwa bazijove ngayo. So angeke ngithuke uma ukuthi mhlawumbe yona leyo mjovo bagcina sebekhuthuza ngayo sebejova abantu ngayo. Engazi ukuthi mase bejova ngayo basuke befakeni phakathi kulo mjovo. Kodwa ngizokwazisa nje ngizothinta umphathi wesiteshi wase-Central asekenzele. La ahlungizwe khona abantu ngaleyo ndlela. Okay, kunomlaleli okhulume nabantu bafika ngesonto edlule kade ngilapha kwaDukuza. Ngathi umkhankaso okumele uqhubeke lo ngoba inkulu lenkinga le yabantu bafika abaqashwa yinkampani bebela eNingizimu Afrika ngokungemthetho. Mhlawumbe sazise nje kafushane la ukuthi nafika kanjani sabona amaphoyisa esegibele emavenini ukuze akwazi ukungena kuyafema. Yeah, msazi njengoba ngisho ukuthi sisebenza nomphakathi. Umphakathi wale province yethu lo sisizayo. Basinoma indlela bathi anisondeleni la kunento enjenganayo. Njengoba sakwazi ukuthi sisondele khona. Siyazi ukuthi abaphathi beenkampani lamafemi nesendaweni eningi abafowethu laba abadrive ama-truck kade bahlale bekhaya. Ngoba le misebenzi lefanga ngabe itholwa abantu bala eSouth Africa kakhulukazi igcina iningi abantu bokhaya. Izathu zibambali esokuqala ngisibalekile ukuthi lo hamba akanamalungelo njengomsebenzi. So kulula ke wona njengomphathi ukuthi umenze noma yini ngasebenza ama-hour angaphezulu ayiqile nalawo avumelekile.
mayithi uyagula uyakhwehlela umxoshe uma ufuna ukumxosha akanalungelo nalutho angeke okwazi ukujona i-union ahamba athole inyunyana ezomela ngoba akekho wasemthethweni kwayo. So ilento-ke isikhathi esiningi sesibona ukuthi abaqashi abayenzayo babalekela ukukhokhela abantu ngendlela efanele babakhokhele ngayo beze bekhetha ukuthi baqashe abantu bokuhamba. Abaqashwa ngani abaqashi? Angithi uhulumeni-ke kunemithetho yakhona. So ukuboshwa komqashi isikhathi esiningi akumenzi ukuthi aye enkantolo aye ejele, uyaboshwa yena kodwa ugcina ngokukhokha ifine. Onemali uyawazi ukhipha leyo fine aqhubeke azenzele into ayenzayo. Akufani ukuthi uzothi uma usuwenze le nto uthamba uhlala ejele ngaphakathi. Isigwebo sakhona nje kade ngisho ukuthi kufanele nizazi igwebo ukuthi amanye amacala ubona ngathi abaluleke kakhulu kodwa igwebo zakhona esamsana nawo ezikwenza ukuthi abantu baqhubeke beloke beyenza. Ngicabanga ukuthi wonke ama-restaurant uma uthi uyabheka khona la agcwele bonke bokuhamba bona basebenza khona ema-restaurant. Osisi bethu nobhuti bethu abakwazi ukuthola umsebenzi. Ebalulekile-ke umsakazi engiphathe kambi mina ngoba hhayi ngoba nakho ngigqugquzela ukuthi abantu bangazwani behleli ezweni. Kumele abantu bazwane behleli ezweni. Kodwa sesijwayele kakhulu ukukhuluma ngokuthi laba bahleli ngokungekho emthethweni eSouth Africa. Nayo inkinga esiba nayo ukuthi amaphoyisa. Mayifika la muntu afika aplayele ukuthi ucela athi anikezwe imvume ukuhlala eSouth Africa ngoba ubaleke ezweni lakhe elithile, ubaleke into ethile ufuna ukubulawa. Ekhathi e-aplayile u-aplayela ku-Home Affairs. Abese yalima. Bese yafika amaphoyisa nomkhwanazi bamfunisa amaphepha athola kawana amaphepha ngoba Home Affairs abamphendula. Siyambonga. Mayisefika inkantolo abashushisa bakwazi ukumshushisa. Ngoba ufika lapha namalo yakhe athi nayi proof ukuthi salini Home Affairs ukuthi asiphendule. Sefuna dede abuye emgaqweni. Lihlangane naye iphoyisa limbophe futhi. Ahamba enkantolo athi umshushisi ilo yakhe ithi salini Home Affairs abuye emgaqweni. Sinale inkinga enkulu sina. Njoba ubabona sibaqoqa nje bebaningi. Ofuna ngelilanga ukuze namakhamera kubheka uHome Affairs ukuthi anisibonise naba begela amabhasi behamba ukuthi sibabone ukuthi niyabahambisa ke manje bangaki. And masiyabheka ukuthi kulabo abahanjiswayo bangaka sebeke baphinde babuye futhi. Ngoba manje sinale inkinga ukuthi umngcele lo wethu esakhelene nawo ayikho into evimba umuntu ukuthi angakhosi. So ungafika umshiye la yakho ujike ngebhasi ubuye uthi ufika la ikulandela ngemuva ngetekisi. Okay, siyaqala ukuzwa lokho kodwa ke